Okay, siseqaleni kwawo question 3 manje. So siyahambisana asiyana. Alright, so sifundeni statement yesibozo ukukhuluma ngani. Already umuntu usayakwazi ukubona ngizobona before no after. Most likely sokhuluma ngemomentum. Yabo? But yeah, asifuni. A car of mass 1500 is stationary at a traffic light. Okusho ukuthi imoto encane le enemass ka 1500 kilograms is stationary. Kama stationary look here at a traffic light baqonda ukuthi imile ayihambi ingakho kwi-vector diagram yakhona njalo bayidwebe bafaka u0 meters per second eceleni kwakhona ngobani ayihambi. That is the initial velocity. I-traffic lights happen wazi ukuthi robots yisemgaqweni yonke abakhuluma ngayo, which means le moto imiceleni kwayo, and then it is hit from behind. Ishayiswe le moto encane ngemumva by a minibus of mass 2000 kg. Ishawa a minibus enemass ka 2000 kilograms traveling at a speed of 20 meters per second. So ikanje le hayi ngithi le diagram le na into enzakala. Let's just say le marker red is the car, le marker le emnyama is the minibus. So lo ubemile lo eza ngo 20 meters per second wafika umshaya lo. The time efika emshaya bese yena wahamba ngo 12 meters per second. Asazi kuyena kwenzakalani, but due to information abasinikeza yona la iyo into esingakwazi ukisho. Basitshela exactly ube stationary, ube mile at rest, therefore ube ngahambi, which is why i-velocity yakhe ibo 0 meters per second. Alright. Immediately after the collision, so same time, the time nje beshayisana emva kwalapho kwenzakalani, le moto le incane ihamba ngo 12 meters per second. Ne? Alright. Buka. So lo uVI wethu lo uVI lo o0 nalo uVI wethu lo o20 uVF lo asimazi uVF wangala, yabo. So angazi ukuthi isha wakho wena uthi ekufundisa imomentum uhamba no A no B noma ngo 1 no 2, because abanye bathi M1 V1 abanye bathi MA VA. So it is totally up to you. Kuwena uya assign mhlawumbe ukuthi the car A, the minibus will be, or the car 1, the minibus 2. Whatever way that works for you. Ungayisebenzisa ne? But ke we are given ama masses njalo. The mass of the car is equal to 1500 kilograms. And the mass of enye minibus mini 2000 kilograms. So sinawo ama masses, sinawo ama velocities besides the final velocity minibus pen. Yeah, from here on here there's nothing else esiyidingayo. Siyabona lo ubemile kahle kahle. Bemela manje. Lo lento lengidwe ngala. Kanje. Ibheke ngalana phela imoto, mina bengithi ibheke le. Ibiya ngala. Imoto imile la eceleni kwe-robots bese le enye imoto yafike yamshayisa lo email. The time imshayisa le moto eshayisiwe yahamba ngo 12 meters per second. Le minibus eshayisi le asazi, mhlawumbe bazosibuza asazi. So from here kuyonke just nayo ke we can now safely say, oh mawukuthi understand down stationary every time igama elithi stationary at rest mhlawumbe kuthiwa not moving. Zonke izinto lezo ziqonda into eyodwa, u0 meters per second, u0 meters per second squared. Yabona nje u0 ayihambi injani imile. Lamagama la njalo mawabona you should know what to do.
you should know what to do. Yabo, so sesiyazi la initial velocity is here. Yabona le test le abayibhala ngo2022 babe jabula kakhulu ngoba batshela ukuthi stationary baphinde batshelwa ngala kwi diagram ukuthi ku0. Omunye wayezobona stationary kodwa kungafiki kuyena ukuthi u-stationary uqonda u0 meters per second, ne? So babe nenhlanhla ke lapho ukuthi banikezwa kabili. Uyayizwa lo nto leyo. So ngoba umbuzo asiwazi, what can you expect lana ke? Buka. Into obvious, you can expect to calculate the final velocity of the minibus. Ngoba yona phela into esinganayo la. Ne? Bangakutshela ngani ngama collisions, is it inelastic or elastic? La ubheka khona ini kinetic energy eqaleni ukuthi iyalingana yini kinetic energy egcineni. You could use the law of conservation of linear momentum. Bangakubuza i-momentum, bangakubuza impulse le nesikhathi ke phakathi. They can ask you about the change in momentum. Ziningi izinto, but wena ehlisa umoya, yonke into osuyifundile manje uzoyi-apply. Mina ngizokusiza ukuthi uyikhumbule because yonke into ebalekile kuphela usuyazi, sekumele manje ukhumbule. So yonke into esenza asambe ke manje siyayibheka imibuzo. Remember besingakayiboni. So nayi into engizoyenza, ngizoskip i-statement because yonke into la kwi-statement sesiyibhalile ngala, ne? So ngizobhala mina la umbuzo. Wena iphepha liphambi kwakho, uma unganalo mhlawumbe unale efonini, but uma kuthi awunalo at all usheshe usho sikusendela. Alright, and then la ngezansi I'll be putting down any answers. So brace yourself, uwehlise umoya, make sure i-calculator yakho isendaweni e-right, ikwi-mode e-right. Uma kuthi awazi i-flash. Press shift, press 9, press 3, press equals, press AC. Indlela yokuyi-flasha leyo. So ngizokususa konke lo ngibhala umbuzo olandela asambe siyobheka. Okay, so now umbuzo uqala. As I told you, you should be prepared for wonke ama definitions abangawabuza. And uyazi ama definitions siyajabula uma siwabona because umsebenzi wakho to know every last one of them. Every day at least wenze sure ukuthi at least i-definition eyodwa uyayazi every day. Nje so eyodwa uyiphinde usuku lonke. Ayikho inkinga. Unensuku eziningi ngawe before your final exam uzowaqeda wonke ama definitions even if ufunde elilodwa ngosuku. So relax. Alright, so u-3.1 states usoyibhale njalo ke shoot. State the law of conservation of linear momentum. Ngeke ngakhuluma kancane ngalento. Conservation, leli gama liqonda ukuthini? Conservation. So it comes from the word conserve. Omunye angathi uthi to save. Yabo, kuya ngendlela i-perspective yomuntu ebuka ngayo leli gama ukuze understand ukuthi uqonda ukuthini kule momentum. Likhuluma ngento engeke izishintshe, it won't change, which means le momentum ekade ikhona eqaleni is saved. Okusho ukuthi mawufika wena egcineni izobe isanjalo. It is conserved, it does not change, which is why bethi ilaw kumthetho. But iyenzeka kwama systems kanjani? There are two types of systems. We have isolated systems nama systems which are open. Yabo. Alright. But the definition phela lana ikhuluma ngama isolated system, which means the momentum before, and rephrase, the total momentum before is equal to the total momentum after the collision. Only if the system is isolated or only if the system injured. There are no external forces acting on it. The net force acting on the system is 0. Again, P. Ngathi kwena i-isolated system inama conditions awu-2. Ukuze system nje ibe isolated, number 1, the net force equals to 0. 0 newtons is net force. Number 2, no external forces. Lalela, mhlambe kubuzile ngelinye ilanga ukuthi igama elithi isolated system or closed system liqonda ukuthini. When uzobhala it is a system whereby the total net force acting on it is equal to 0 and there are no external forces acting on it.
indlela le enye idefinition engiprepare yona ukuthi ukwazi ukuyiphendula ngoba leli gama lisetshenziswa kephi kule definition le bayibuzile. So mawungalazi leli gama which means ngeke uzukwazi ukuphendula, yabo? Alright, so sesiyayazi i-isolated system enjani. There are no external forces, yabo? Njengobona lana imoto nale minibus abashayisene awuzwanga bekutshela phansi bekhona amanzi yashibilika imoto noma waqhamuka ehla ivatrikani yashaya incha. Abazi bakutshele ngezinye izinto. So the only things we are only interested in is the car and the minibus. Ne? Alright. Buka. So, you are going to state the law of conservation of linear. Linear. That's going to conduct. We call it a straight path, which means it is either to the right or to the left, or up or down, but never left and up. Akwazi. And it's once yabanjalo phela, that means sekukhuluma ngama components, sekukhuluma nge-angle, yabo? Asikhulumi ngokunjalo. It is only about momentum on a horizontal plane. Yes, horizontal plane. Alright, lalela. So ake sichaze sesiyazi ukuthi kwi-isolated system yonke momentum ihlala injalo. Yonke momentum ayishintshi. I-momentum eqaleni ilingana ne-momentum egcineni, which means the total linear momentum is conserved kwi-isolated system. So kuwena ukuthi uqala ngokuthi in an isolated system noma ugcina ngakho lokho akuyona impoqo, but ukuthi kube khona kuyimpoqo. Alright, so the total linear momentum is conserved in an isolated system. Isolated system. So relax, uyayazi. And then total. Why total? Because it is the momentum of the car previously and the momentum of the minibus previously. Previously, what am I talking about? Before in the collision, before bashayisane bekunjani. Momentum ade sinayo ibingakanani base bashayisana. Uma sebeshayiseneke imomentum isinjani? Why? Ngoba uma beshayisana imass isangashintsha. Uma beshayisana kuyenzeka imoto ishayisana iphuma isitapha, kuyenzeka ishayisana iphuma umuntu. Okusho ukuthi imass kungenzeka ishintsha, and ngokushintsha kwento eyodwa sekushintsha i-momentum, angithi? So njengoba bethi le eyathi ikhona eqaleni isafana, okusho ukuthi ispeed noma singashintsha regardless ama-masses awashintshi. Akaze bakutshela mhlambe bekuyimini-bus ephethe iy'ngane zesikole zaphuma zonke iy'ngane, cha, akaze basitshele ukuthi i-mini-bus, okusho ukuthi the mass is kept constant. I-mass ayishintshanga. Yini ke eshintshile? It is the velocity. Where is proof? Iphi proof yalento engisho? Nansi. Ibu-0 yashintsha yakuba yabu-12, le ibu-20 asiyazi ishintshe ukuba, but singayisebenzisa i-formula siyithole i-answer yethu. Alright, so sichazile sathi la u-3.2 masimphendula. So thini, the total linear momentum is conserved in an isolated system. Okusho ukuthi omunye umuntu angasho ukuthi in an isolated system the total linear momentum is conserved. Yabo? So ingakho ngithi mina itsini uqala ngakho lokhu okulayigcineni noma ugcina ngakho, the meaning is still the same. Kodwa ke omunye angasho ngenye indlela ehluke straight athi the total linear momentum before the collision is equal to the total linear momentum after the collision in an isolated system. Yabo? Yenye indlela yokisho le, you still get the full 2 marks, but again to keep things simple siyibhala nje kanje ibe lula ukuthi the total linear momentum in an isolated system is conserved. Asenga umbuzo olandelayo. Alright, so nayi lento engisho ukuthi le nto esinganayo sebeyayibuza, ne? Bathi calculate the speed of the minibus immediately after the collision. Lalela, immediately after the collision. Le nto ebesibuza yona manje asichaze iyo nje siyisebenzisa for ukubala, the principle or the law of conservation of linear momentum.
So ithini, the momentum before is equal to the momentum after. Okusho ukuthi the momentum EP mhlawumbe singasho ukuthi I for initially is equal to final. Yabo? So asebenzise ke u1 no2, which means so thina imoto u1 i-minibus u2. Alright. So siyazi ukuthi bebehlukene before bashayisana still bahlukana akaze kuthiwa bayahlangana. So i-formula yethu nathi izohlukanisana. So M1 V1 plus M2 V2 is equal to M1 V1 plus M2 V2. So for V, I was referring to initially just. So this is initial velocity nale initial, but le finally nale ini final. Ne? Alright. So sesizoqala manje si substitute. Remember, usaqala nga wifunda i-momentum. Even on the first page on any textbook bazokutshela momentum is a vector. Therefore, kuzomele phela sikhethe direction yethu. Direction. So as you can see, baya ngalana, ne? So baya ka left, ne? I mean ka right njalo. Abaya ngaka left. So what we're going to do, so see, right is positive. So uma sesingala so see, noma asibuye kanje, sibuye nge ama cardinal points. Lawa makanje. So yini ke siba nayo? Siba no north, siba no south la ezansi, siba no east ngala, siya ngala no west, ne? So thina sothini west is positive. The original direction yona ezoba njani? Izoba positive. M1 is the mass of the car, but now let's say 1,500 kilograms. So 1,500 multiplied by the initial velocity of the car is 0. Nakumbula bebethi stationary ebi mean. So faka 0 plus M2, the mass of the minibus, 2,000. So 2,000 multiplied by the velocity ubani u20 eyokuqala. Seqaleni ke la ne? So 15,000 times 0 is 0. 20,000, about 2,000 times 20 uzosinikeza ba 40,000. 2,000 times 20 uzosinikeza. Alright. Size ngala. M1 usawubani usa 1,500. U-M2 u12 plus ayibo uV1 njalo u12. U-M2 na usa u2000. But lo V lo uVF asimazi usuba. Ne? Asifake nama answer. 1,500 times 12 usinikeza u18,000 plus 2,000 VF. So 40,000, so transpose that manje. 40,000 minus 18,000 is equals to 2,000 VF. So 40,000 minus 18,000. Sithola 22,000 is equals to 2,000 VF. So divider or 2,000 on both sides. So VF is equals to 22,000 divided by 2,000. 22,000 divided by 2,000. Sithola bani lapho? 11 meters per second. Therefore, the speed of the minibus, so see, speed of minibus is equals to 11 meters per second. So, you 11 meters per second. Buka, lalela. Uformas lo okamgi. If imagine formula comes from writing both logo. Ne?
i-substitution, and then i-final answer ilana masukhotha phela ukuthi the speed hayi into ebalile ibhale phela ukuthi oh kusho speed sani lesi esilingana noba ne. So for ukuthola le speed sesiyazi ukuthi ubani 11 meters per second siya ngala yabo. So kumnandi ngoba i-answer sesina bekulula futhi ukuyibala, it wasn't that confusing ne. So mawukuthi iyaphuma into kanje etestini ebhalwe wena ozoyibhala uMarch, uJune, uSeptember, uNovember, you don't care, wenze indlela efana shintsha inamba, so lokushintsha inamba la yabo. So ngeke uzuhlule ukubala ini i-momentum ne. So sesibalile ini ke manje the final velocity of the minibus, okusho ukuthi i-minibus angithi ifika ishayisa imoto iyele phambili ngo-12 meters per second, yena i-minibus ibihamba ngo-20 mesiyehla iqhubeka ngo-11. Iyona kuphela into eyenzekile, the speed changed but the momentum was conserved yaba. Asengikumbuzo olandela. Alright, so lalela kuthiwa lana the driver of the minibus is not wearing a seatbelt. So kuno driver phela ushayela le moto angithi okuyena phela ushayisa imoto encane. So lo hamba ngemoto enkulu i-minibus akayifakile i-seatbelt. Sekuthiwani describe the motion that the driver undergoes immediately after the collision. Yini ezokwenzakala kulo driver phela the time beshayisana akayifakile i-seatbelt, eyani i-seatbelt njengoba engayifakile kusho ukuthi yini le ngeke isenzeke. Buka the time imoto mayihamba ukuyizwe nayo mayibreak kade ihamba ukuthi wena you feel as if ngathi uyadonseka, ngathi nawe ufuna uqhubeka ngaleyo direction, noma mayojika ikhona wena ukekela kanje uzuncike kumuntu oseceleni kwakho. Why yenzeke leyo phenomenon? It is because of Newton's first law. An object will remain in its motion at rest or constant velocity unless a non-zero resultant net force acts on it. Okusho ukuthi iyohlala injalo njengoba ubeza ngo-20 meters per second ubeyihambela ngo-20 meters per second kahle, but the time beshayisana waqhubeka yena ngalo-20. Yayisho into leyo. So how will we answer? The driver moves forward mhlambe kodwa isikhathi eside angithi, so mhlambe for a short time period noma sithi momentarily. It was for a moment nje yabo, ngoba nawe phela moseteksini wazi kahle mayibreak imoto uthi nawe uyaphambili kancane, but alibelile uyaphambili uthi nje 1 yabo mise kuyaphela. Yonke ezokwenzeka ke kuyena ke naye udriver yabo. Remember this is just 1 mark guys, so akuyona into that needs a lot of your brain power yabo. Into nje obvious ukuthi mengiyiphakathi ngishayela imoto ngashayisena imoto yini ezokwenzeka kumina uma ngayifakile i-seatbelt, ngizoya phambili nami ngoba ngiyifakile phela i-seatbelt ibizongivimba ukuthi nginganani ngingayi phambili angithi. So njengoba ngingayifakanga, so mengishayiseka ngizohamba mina ngiye phambili yabo. So i-physics ilula ngaleyo ndlela, you don't have to make it complicated. So njengoba nje kuyinto oyaziyo le, it is just that indlela yokubhala iyona emele uyifunde. You have the knowledge manje sekumele uwenze njani uyisebenzise yabo. According to Newton's first law, the driver will move forward for a short time period momentarily. Phela 1 mark lona 1 ngawukwazi ukubhala iparagraph, akwazi uyabhala eceleni uyasekela ngala, no, it is just 1 mark, which means vele into nje vele engatholwa nayinomba. But ke you have to be analytical. Nasengikumbuzo olandela. Alright, so lalela. So manje, name the law of physics which can be used to explain your answer about the motion of the driver in question 3.3. Yilo law eksizile ukuthi ukwazi ukuchaza phela. Remember so driver uzoya phambili kancane mesayama ngenzi. So
not ukuthi mesayama hlahle uzoya phambili kancane. Yes vele, but hayi ukuthi uzoyibele phambili one way because of that force car. Uzobe seqhubeka nje ngobani ngalo 11 meters per second owayi imoto. But the time ishayise khathi efike ngo20 khona enzakalayo. Alright. Iblolo le ngiyishilo kahle i-answer before. Yabo, it is 1 mark. Actions give a reason for your answer. I-answer iphambi kwakho. I-object iyohlala kuloso simo eksona. Ngaphandle kuze kube khona i-net force ezo-acta kuyona. Uyayizwa into leyo. Le ubehambela uNkulunkulu ngo-20 meters per second. Washayisana nalo. Washintsha wahamba ngo-11. So ngekathi beshayisana kwenzakaleni udriver? Uqhubekile yena ngo-20. Wabuwehla obviously kancane, but uqhubekile into esiyaziyo. Yabo ngenza mhlawumbe ulimalile ushayekile o mhlawumbe uqhubekile nje kancane asazi. Yabo. So but moral of the story uqhubekile, he moved forward. Yabo. Which law makes us understand leyo nto better? Newton's first law. Newton le nto ngisho siqala le exam ukuthi ama Newton's laws kumele wa-understand ngale ndlela yokuthi uzokwazi ukubona i-law ezo-applya in every case. Uyabona njengamanje sebesitshela nge-example eqhamuke nabo, but still siyakwazi ukubona ukuthi kuzosebenza ini i-Newton's first law. Alright, so for u-3.4 kulula i-answer yethu it is Newton's first law. Singasho Newton's first law of motion. Yabo lethi when a net force lethi each object or an object will remain in state of rest konduthi izoma nje ihlale injalo ime noma or motion at constant velocity noma izohamba ngevelocity efanayo. Uyayizwa into le throughout. Yabo? So those two conditions there, they will always be in that state njalo unless kube khona net force yona net force causes izinto la. Yabo? So Newton's first law osenze sa understand kahle leyo nto. Omunye ngakhumbula omunye ngabhala ukuthi inertia i-answer. Yabona nje uma wazi kahle ama seat belts, the scientific term for ama seat belts are called ama inertia belts. It is because of Sir Isaac Newton. Uyayizwa into leyo. Lama seat belts were only created because Isaac Newton created lama laws. So now we understand better ukuthi mangiphakathi emotweni ngabreaka noma ngeaccelerator konke ezokwenzeka kumina. Ngobani ngiya-affecteka since ngiphakathi. Yabo, wayesebona yena ukuthi no, angifaki i-seat belts okuyinto ezovimba. Uyayizwa into leyo ukuthi aqhubeke with the original direction. Yabo? Alright. So lo ubengayifakanga okusho ukuthi ayisamvimbi. So kuzokwenzakalani? Uzoqhubeka ngayo lo direction ngaso leso speed lezo. The same example ngiye ngayisebenzisa, but mina bengikhuluma ngani? Ngenze example ngani nge-hot air balloon. Ngathini mayinyuka uqhathaka ifone izokwenza njani ifone? Showcase abantu abaningi bathi izowa, but that's not what happens. Iqhubeka ngayo so speed lezo and then mesiyawa naye lo laphakathi uzoqhubeka ngale ya 20 and then mase yaqhubeka ngespeed semoto. It is the same thing. Okuhlukile ukuthi la besikhuluma ngemoto. Kanti lapha example atiyenziwe yimina besikhuluma ngani nge-hot air balloon, but the theory is still the same. Yabo? The theory is still the same. So kukwena ukuthi ubhala ukuthi inertia noma ubhala ukuthi Newton's first law of motion. It's up to you. Asiyeni question 4.